Good boy. Yeah, and Father made the feast together. Feast. Fanele khona umuntu esiphathele sizokhona uqina. Oh. Wena brains wena ngizwile bathweni fees necherry yami. Kambani yenzakalani na? Cherry yakho. Uthembe kanje. Hayi lo yangisukela. Cherry yakho yini? Ngowenza ngathi uyasichela. Ngisukela. Maka sikhula manje. Ish. Yabona manje nje ujimile. Jime ngufandam. Ufuna ukushaya intana le uSpanel. Necava ngithi. Ish manje inkinga nginaplay necava. Yini uneplay? Emaha ngineplay. Ngicabanga ukuthi masinga kidnap the made it ka key. Yeah. Yazi ukuthi ukey uzothumela abafana boSpanel. Yeah, vele ufuna uthathuma eSpanel, uthemba uSpanel kuphela vele kulethuya ayizwa. Uzothumela yena. Yes. Kulapho uzokhona ukuthi uthole ithuba. Yeah. Ngoba yena ezinye eziwiki ngayishaya last lapha ethangeni. Ngayamazi lezi zinto lezi. Hayi. Ufuna iSpanel Awuzulithola ithuba lakho. Masingayenza njengoba sengishilo. 2 weeks yonke nje ukujima. Jimela yena. Imali azombamba khona endlini nyathela. Manje Silapha feel for God. yeah. Manje usho nje wena udume ngani ukushila. Spanish. Oh, Ayishaya spa. hayi okay. Ashini khona we. Umsebenzi omningi. Hey, uphi King? Ngimazi ngibuzelani ngaloyo. Hayiba niwasho kanje. Awuyangiphaphela ngijoya amasiko. Uthini? Ngibuza uking ufana boy. Yazi ngesikhathi ungasukudala, ngizokufonela manje. Ngitshele ngezinto lezi usikhulumayo yazi. Abafana ba. Kodwa uScope ayi uye ngibusaba kodwa awutshela uking shadeni. Siphaphela. Yo. Nzala. Hey, nzala yini? Hayi ungaba nzala yosi. Yo. Kunzima vele. Kodwa azi uba mawafika la. Le shop le. Wabona ku empty kanjani la? Kuzabe kugcwele. Hey mngani. Ubiza bamosko kwani. Khona abanye abafana abazama ngabanye abathile. Bafuna. Aku. Abana. Mcheck. Futek man. Ngiyabasa mina. Hey mama wala stop wala wena. Ubheke nje ubheke nibuna inkula unene nokunene lapha. Bahambile labantu sofunani phuma lapha. Atismele lo muntu. Yakasa wena.